ifoto lemoto yami. Akuselihle. Senizoyibona ngaleli foto imoto yami. Ngibuyile Nkosi yami, ningangishayi kakhulu. Ngixolise for ukuthatha isikhathi eside kangaka ukubuya no-part 2, but-ke ngabusakhala sengikhona. Abaningi bangibuza ukuthi njengoba nje sisuke sihleli laphaya inyanga yonke, abangasebenzi baphila ngani? UShembe usifundisa ukuthi fanele sisebenzise izandla, sisebenzise amathalente ethu esazalwa nawo. Abantu bayiphilisa ngokuthunga, bayiphilisa ngokuqhina amakhanda, ngokuluka iy'ncansi, ukudayisa imvunulo. Abesilisa nje especially makade kuhlatshiwe inkomo, lezo y'khumba lezo ey'suke y'tholwe lapho bayazishuka kahle ukuze bezoqopha ngazo lezo y'khumba lezo imvunulo kanye namahawu. Abesifazane bakha ubuhlalu, kuningi ukuthi okunye gcine ngingasakwazanga uku-capture-isha cause nami phela ngiyilunga lebandla, so fanele ukuthi ngibe khona kweminye imithandazo eyenziwayo. So ningixolele ngalokho, but nje sebenzisa izandla zakho kahle kahle ukuze uzothola imali, ukuze uzophila. Njengoba nesihlabelelo evesini lomthandazo wasekuseni la lithi khona, uNkulunkulu uzothini kuwena uma ngabe ebona ubuso bakho bunyuka ubela ngenxa yokulamba? Uzothulanjiswe yini ngoba nazi izandla zakho akupha zona ukuthi ubusebenzi. Thabatha igeja, ulimi ulinde uzophila ngakho. Qala-ke abantu babelima, but esikhathini samanje ngoba sisazi imali, kusuke sekufanele ukuthi usebenzise izandla zakho ukuze udayise uthole imali. Abanye-ke bethu yebo bashone kamlungu o-9 to 5, kodwa nje uShembe usigqugquzela ukuthi asiyiphilise ngezandla. Njengoba nathi nje siko-9 to 5, kodwa sike sihalele ukuthi yazi angcono usoyiphilisa ngezandla zakho ngoba ngabe uyakwazi ukuthi umlandele kahle uShembe ngenhliziyo yakho yonke. So kuyadayiswa nje, kuningi okwenziwayo. Nanokuthi ligotshwa lisemanzi, ufica nokuncane okuno-7 kudayisa. So nje siyiphilisa ngezandla. Into yobila sisahamba kamnandi nje okwamanje. Next week ngiyasaba futhi ngiyayithanda-ke le Danger Tape. Hayibo akuhambeki lana nhlobo Nkosi yami. Safika ekhaya ebuhleni bamaNazaretha, emzini okhanya ngaphezu kwelanga nenyanga. Kona ak-understandeki uma ukubuka kwamadokodo indlela ame ngayo what. Kodwa masithi ukhanya ngaphezu kwelanga nenyanga, cela nisizwe. Hey, ukungena ebuhleni is a mission. Baqeda nje kungivumela ukuthi ngingayi kopaka le ezigcawini, ngipake nje khona la eduze kwedokodo. Hawu Shembe. Morning guys, isabatha lesithathu manje sisahleli namnikazi ize ngiye ngathi ukuthi huluqu ekhaya. Ngiyobheka umsebenzi Nkosi yami, kwakuyimakhingi yokuthini yona le. Kodwa-ke ngicela ukudlulisa nje okukhulu ukubonga your amazing support guys. The first part engiyipostile here on my channel kaJuly, hayi ngiswele wona amazwi, izandla zami zidlula ikhanda. Ngiyabonga nje noku-engage kwenu. Some are asking questions, some are saying indlela engichaza ngayo, hayi Shembe ngiyasho ukuthi lento kubuthisha.
ngazi ukuthi ngazalwa nayo, but nje ngicela ukudlulisa ukubonga okukhulu. Ngiphezu kwa part 2 manje. Njengoba ngisasala lesithathu, zizovulwa-ke iy'kole ngizohamba, kodwa I'll make sure ukuthi nje I give you the best of the updates towards the end of July. Thank you. Ngiyabingelela abantwana benkosi enkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha. Konzo isabatha lasekuseni siyiphathela umfundisi Hluzi waseMangangeni inkosi imbusisi. Iqalo somthandazo esabatha bandla elikhulu likaMenzi wezulu nomhlaba sesingene ehlonipheni imini enkulu iyahlonishwa ubaba wethu uMenzi wezulu nomhlaba eqedeni kwakhe wenza izulu nomhlaba nezinto zonke udumiseni odumisekayo. Makube njalo, makube ludumo emhlabeni nakweliphezulu. Dumisani Jehova. Amen. Emthethweni uJehova yala ngawo uMose. Emthethweni kaphombela isimo samabhoni kuze hlabezini emantshebeni. Ukuba yakhe abantwana bakwaIsrayeli, abantwana bakwaZulu, amamponda, amavenda, amashangano bayohlala emadokodweni, ngesikhathi somhlangano wenyanga yesikhombisa. Awuphinde lapho bayokuhlala emadokodweni ngesikhathi somhlangano wenyanga yesikhombisa. Uhleli kuphi wena? Uhlezi esitezi, unyazi kuphela uhlala esitezi. Ngiyabonga baba. Ngiyabonga.
ake sithathe la ake sibambe la khona la ngifuna sibambe khona ngoba nje ugide abantu bonke kusasa inkosi inibusise. NgoLwesithathu kuzokuba nenkonzo yakwabhekelizayo inkosi inibusise. Uthe uShembe meqeda ukumemezela nje ukuthi ngakusasa kuzoba umgido wabantu bonke, imilo yangiphuthuma emva kwenkonzo ngiyobheka isidwaba esisha ngoba bengikade nginaso bese sigugile, so bengidinga ukuthenga esisha. Kusayelinye lamabhizinisi lelo based on lento ade ngikhuluma ngayo ukuthi asisebenziseni izandla njengamaNazaretha. So osisi labaya bayadayisa badayisa zona isidwaba isikhumba senkomo esishukwayo nje kahle sikhandwe kube senziwe siba amapliti. Qala ke zayigqokwa abantu besifazana abashadile babehamba ngazo nje kwaZulu, bathi ke ngenxa ukuthi ke izwe laba civilized nabo abantu bakaZulu bagcina sebegqoka indwangu baphume ekugqokeni izikhumba zezilwane. So mhlawumbe ake nginikeze like a background of ukuthi umgidi uqhamuka kanjani. Oh by the way, la bese ngenza umphako ngizophatha emgidini. It was actually Sunday. Lo usuku lolu isogida ngalo. uShembe uthe mefika la kwaZulu iqhamuka intabazwe ise-Free State. Njengoba wayethunyiwe ke ingelosi le yayimhola ezegcina sesungula leli bandla, yayimthume nje la kwaZulu Natal ukuthi akasuke eFree State eze la kwaZulu Natal, njengoba wagcina nje selahlekelwa yiyo yonke into yakhe ngoba nje ethunywa ukuthi ifanele azokhulula isizwe esimnyama. Mangise isizwe esimnyama it doesn't mean ukuthi amaZulu kuphela, zonke izizwe nje. Mangabe umnyama nje ngokwebala nawe uyangena la. So methunywa ke athunyelwe esizweni sabantu abamnyama ababephila ngendlela yabo ngalesa sikhathi, bephila ngokugqoka izikhumba zezilwane njengoba ngisho nje. Ababephila ngokusina ngamajadu, ijadu la khona nje kuhlangana abantu endaweni beyobungaza okuthile, ngabe umcimbi thizeni, ngabe umshado njalo njalo. So mefika kubona bebengazi lutho ngenkolo noma inkolo eyayisikhona inkolo yobuKristu eyayifike nabelungu. Ngakho ke umehluko yena afika wenza ngenkolo yamaNazaretha ukuthi wayethi abantu abayize njengendlela abayiyona. Noma ngithi indlela abayiyona meaning abangalahla usiko labo, abeze bezokholwa kodwa beze nazo izikhumba zabo lezi abayigqokayo, idwaba namabheshu nobuhlalu. Wengathi abantu abakushiye as opposed to iChristianity. Angifisi ukugxila lapho kakhulu kodwa mina ngizama ukucacisa indaba kaShembe. So njengoba athi abeze nendlela abayiyona nokusina, njengoba ngisho ukuthi wayazi ukuthi abantu babephila ngamajadu ngemicimbi njalo njalo. Wathi ke ngoba nina seniyakholwa senizoba nendlela ethile esenizosina ngayo, sizosina njengale ndlela lokuphakamisa unyawo kakhulu. Usekuzoba nje umgidi, yabo. Shuthi umgidi ukunyakaza nje kancane kodwa futhi nakhona ube wenza lokho kuyisiko lakwaZulu kahle kahle. Ukhonza uNkulunkulu ngala, angithi njengoba abantu abamnyama bekholela kakhulu emadlozini, namadlozi
it was believed ukuthi nawo abe ingxenye yaloku kusina ababekwenza ngalesi sikhathi. Nalana-ke enkonzweni, njengoba nje umuntu meza la kuleli bandla ezokhonza, usuke ngeve eyikhonzela yena, usuke eyikhonzela nabaleli othulini lomhlaba, nabo baba yingxenye yalo mgidi lo sokukhona. Ngakho-ke so wayisungula kanjalo-ke into yomgidi ukuthi abathi abantu bekholwa la, kodwa babone ukuthi ngempela uShembe akabalahlisa iy'nto zabo. So la kunama-activities, kuyasinwa, kwenziwa nje, yabo. Ngoba futhi qala abantu babephila ngezimpi belwa, wabashisa phansi imkhonto, wathi buyelani uNkulunkulu, azini ukuthi kuneBhayibheli, azini ukuthi kunoNkulunkulu. Uma ngabe ufisa nje ukulwa impi yakho, hlaba ngedolo phansi. So-ke nawo umgidi uyingxenye yomthandazo, uyingxenye yokuthandaza. Nizobona nje la kuyona le video ngizofaka la sekugidwa khona. Abesifazane nabesilisa baphethe amahawu. Ihawu it's a shield. Ababelisebenzisa kuqala-ke ngokwesintu, bevike ey'mpini, bephatha nemkhonto. Kodwa uShembe njengoba ngithi wabalahlisa imkhonto. I-replacement yomkhonto kwaba ama-umbrella kwabesifazane, ebese kwabesilisa kwaba amashoba induku le abayiphathayo. Nizobona la kule video. So yeah, wasunguleka kanjalo kumgidi. Imvunulo, njengoba-ke nje uShembe sithi thina amaNazaretha uNkulunkulu wethu, ngoba sikholelwa ukuthi yonke into ayisungula yayingakazi ibe khona, futhi nje angikholwa ukuthi kukhona into enje emhlabeni. Izinto wayelala ayiboniswe ukuthi akenze kanje manje, ngoba even nokuhlabelela kwale sontweni akufani nokuhlabelela nje kwasezweni. Sine indlela yethu yokuhlabelela, ngoba nayo wayitshelwa iy'ngelosi ukuthi abalandeli bakhe abahlabelele ngale ndlela, yabo. So yeah. So-ke nami-ke ngiyalungiselela-ke laphaya, usisi wami lo ongisizayo, mtakama bakithi, ngaphandle kwakhe angazi ngabe ngangiyini, Nkosi yami. Ngilungiselela ukuphuma ngiye emgidini. Umgidi angijabulisa kakhulu. Njengoba nje siba ney'nkonzo ezahlukahlukene, yesabatha, yokuvuka, yokulala, njalo nokugida nakho kuyingxenye yomthandazo. Abanye nje ukubezwe bethi hayi bayalibona isabatha, bayayibona zonke ezinye iy'nkonzo, kodwa nje uma ngabe umuntu engeqiwa umgidi, ayi inhliziyo isuke iyoba buhlungu, Nkosi yami, yabo. Ngoba nje umgidi iyona activity esithanda kakhulu thina, kakhulu-ke esibasha-ke. Intsha nje ebandla ngikuyithinta emgidini kusukela amashesha kungena ilaba abancane. Ngabaphosta ku-part 1 womhlangano, laba ngabaphosta nje ngasekuqaleni begida. Akekho umuntu ongenayo imvunulo yakhe, owesilisa osemncane, owesifazane osemncane, owesifazane osekhulile, osasanda ukungena esigabeni sokuthomba, owesilisa nakhona osethombile, owesifazane oganile, owesilisa nje, wonke umuntu unemvunulo yakhe. So yeah, asambeni-ke semgidini niyobona ukuthi kwenzakalani.
Thailand ngithanda ukushutha. Break time. Hey, This is my YouTube. Vela. hey uyasikhona. Bona bakubone kahle. Ngoba phela nawe uthi ngikhosa ukuthi nawe. Hey, yasikhona ezingane. Kanti ngikhompyutha nje ekhuluma ngami ku WhatsApp ngingekho. Khona la lezi ingane.
Sasina sathi masiqeda wafika ubaba inkosi uNyazi leZulu wazosipha isibusiso. Yithi laba sesihlabelela-ke sesiphindela ethempelini ukuthandaza sibonga umgidi. Sihlabelela ihloko sithi sicela uthando kuye baba. Kahle thina amaNazaretha sasidalelwe ukuyisebenza, cause tell me why kubuhlungu kanje ukuthi sengiyahamba ebuhleni. Kwaze kwabuhlungu cause makuthiwa ngiyisebenza ngabe ngiyihlalele mina Nkosi yami noShembe bakwethu kanti yini. Kodwa phela-ke ngoba sawucela wasipha asiyeni, kodwa nje kona kubuhlungu angifuni ukungasho. Ngiyawuzonda lo mzuzu ukuhamba, hayi shem, ngiyawuzonda ngenhliziyo yami yonke. Engathi uJulayi ungangaphela yo, akumnandi kanje. Yo, hayi bandla. Yabo nje makulesihlanu sokusuthi yokhala nini insimbi. Uyeke amathanda enhliziyo. Sesifikile Nkosi, sesifikile ezulwini. Usiphelele phela emsebenzini uthi nangumakoti asezulwini. Yini niyambona umakoti asezulwini? Umthandazo khona manje u-12 njengoba ku-9. Basa begqoke iNazaretha nje kanje. Yabo. Hawu safika Nkosi, siyabonga. Sibonga umimo. uNkulunkulu esasigcinile sazoba elesini Sabatha.
kwesikhiphi bathi umthelela amanzi bethu. Woza neketelo ngane, woza ngane. Woza ngane, hey ngimdala kabi. Ngingakuzala. Ngowoza bethu yi. Angilambile. Woza bothela. Hayi bo phela mina ngilijwayele ilona. Kahle ngenzela izalukazi la iti. Tela bo. Tela. Yeah. Ay kuyabanda shini emhleni. Ay neti. Yozolala. Kuyasho sangena into eti. Ya kuna limnani. Manje mina ngithi njalo no le está fea. So previous video njoba ngithi nje amaNazaretha behambisa izinto ezinhle kuShembe kanye nomnikelo. Ukunikela ke la ebandleni kuyingxenye enkulu futhi nakho yomthandazo. Thina ka asilandeli lo myalelo othi sinikela ngokweshumi njengakwezinye inkonzo. Unikela nje ngalokho nakho. Ngo-R2 wakho ngeshumi lakho uyafinyelela nje kuShembe uzonikela, and mangabe uzonikela kusuke kuyisikhathi sezicelo. Ngacela nanoma ngabe yini, and osuku ukucela mawucela nje ngethemba uShembe yakupha. Baningi nje nabanye engicanga mhlawumbe abazobona le video babe nabo ubufakazi bokuthi mhlasimpe umuntu yena uqobo noma wazi omunye ongalona iNazaretha wafika wazonikela wakuthola lokho akufunayo, ngabe umsebenzi, ngabe ukuphasa, ngabe abantwana, ngabe whatever. So nje ukunikela kuyingxenye enkulu ebalekile yebandla. Siyakwenza as amaNazaretha futhi nomunye oqhamuka ngaphandle ungesile iNazaretha kodwa uthanda ukufinyelela kuShembe nofisa ukuthi uShembe amenzele izinto ezinhle, is more than welcome ukuthi angeza azonikela. Nanokuthi ke kuleli bandla kudingeka inhliziyo yakho. Ngizothini ukunikela kwakho kuShembe sikholelwa ukuthi uyahamba yokukhulumela nezidalwa zakini laba balelo thuli nomhlaba, athambise whatever inkinga ezisuke zikhona zomndeni nani. Yabo, so leyo nto iprocess for ukuthi umuntu ongasili iNazaretha abone nje abantu abamaNazaretha, ebona mhlawumbe icontent abayipostayo bese ethi hayi no naye uzojika abeNazaretha. No, akusebenzi kanjalo, ngoba ukunikela ekubeni iNazaretha kudingeka nje inhliziyo yakho Hashem ngokulandela ngathi ngilandela uNkulunkulu. Hayi ngeke thina nje esingamalungu ebandla
kulula kuthina nabanye bethu abazalelwe kuyona inkolo, but for umuntu oqhamuka ngaphandle kuyaye kube nzima, kodwa abanye bayajwayela isikhathi sihamba. So yeah, hopefully ni-enjoyile leyo vlog. Yize siya ngasemaphethelweni. So yes, excuse me, nalapha I was preparing for ukuthi ngiphindele khona ensimini emgidini, umgidi-ke nje wamasabatha onke. Ngiyanibingelela kwi-channel yami yaka-YouTube. Ngiyacela abantu nisubscribe, anginaso story esidabukisayo. Njengoba-ke bese ngichazile ukuthi uShembe wafika esizweni esimpisholo abantu abamnyama, akangabayekisa into zabo, akangabayekisa. Ngiyabonga ma, ngiyabonga kakhulu. Akangabayekisa indlela ababegqoka ngayo, idwaba, amabheshu, nakho konke nje lokhu kwakugqoka kuqala. Ngakho-ke nathi njengenkolo yamaNazaretha sahamba lapho kuleyo nqubo yokugqokwa kwaZulu. Yize noma phela isikhathi samanje kungasenzeki ukuthi sigqoke amabheshu sihambe ngawo nsuku zonke, kodwa-ke masivunula nje siyogida siye sihlobe ngemvunulo le esetshenziswa vele kudala. So yeah, asihambeni semgidini.
uzochaja ngani? Ewe. Kodwa uzafuna ngishuthi. Man, ungishiya noma 10 rand. $10. Ayingi